Alright. When you come up here, 032. I'm from the O32 eMandeni. Yeah, I'm coming up here. Yeah, first. Umaze semncane kwethu. Sahamba ngenyawo namafinyela. Hamba nge-under. Hamba nge-under. If you're a Spider-Man. Ibile lapho ngisho le yabo sizivethe yazi lapho sisuka kude so kuba bathi Australia like we promote kule weekend edlula idlala Tsukuzini weekend. Yes. How was it? Yabona ngiqhatha-ke manje. Okay-ke angizisho nje ngizisho into engi-experience-ile Yeah. Okay. I-performance was good nje but badinga ukukhuphula amasokisi management yakhe Ngani manje? no Ngani manje because like bekuyishow eblind le even the production team uyabona istage si-on sibonge ngesimention amagama ukuthi but siyabazi abasethayo sound sound biphethe 5/10 oh 5/10 utshwala basiphelela ngo-9 9 yabo so nje bese ucela bathi ukukhuphula amasokisi nanokuthi sicela basi-edele okunye yeah but as like inkwani imali khona inkinga ebikhona during the Dlala Tsukuzini weekend yokuthi bekumele ibe u3 days idlala Tsukuzini weekend and kwaba usuku olulodwa so mina as abantu enikade ni-attendile nifile kanjani sekwenzeka zonke lezo zinto? ngeke ngibakhulumele abanye nje Hey yo, it's your boy Kevin Dwande and I'm back with another Shandis and I'm with my co-host. What up, Isimi ufana komsonto usimo ama 2000. Oh my god, if not though, intro yakho dog. What's up, it's it, man. I had to come up with an intro. Let okubingelele like ukuthi Usimi like it doesn't work yabo. Sure. So kumele ube nento yakho. I've been watching YouTube a lot yabo. So umuntu ushayisa nento yakho ngathi yo what up YouTube yabo. So boy uyichaze abanye like King Ginger yo boom Yo so today we bring you a special episode bafethu namhlanje nginilethele bafethu abantu abaphezulu bafethu who've been working hard on the ground bafethu try to like yabo pursue their careers bafethu njengama creative namhlanje sihlangane nama creative namhlanje ngiphethe usis DJ and akhona bafethu xa sibashayele izandla nikrend what njani abasikrend but kahle bese akhona ngitshela ivara ukuthi wenzeni simo ngitshele ba ungitshele usima kangitshelanga ukuthi uyeza akhona ngiblame bani lapho mina yena indaba sangitshelanga awusasho nje last week ukuthi like Sombizo akhona on that episode but then let's go ugcine efikile ke mfethu it's fine it's fine but I accept it so like let's go ufikile la namhlanje mfethu nikrend I hope now it's your first time here again. Yes. Have you done any like no I've never done a podcast before but it's very special time it's one of my goals first time in the podcast, first time in the CBN Kevin show, so he's been here second time now, but sure. Great job. Angimoja toka grand. But it's like fun. There's the energy with the app for the creative director and irepo creative way nakhona but ositshele nga creative irepo ithini vele futhi irebo fethu ibrand ya bra wami yabo siyasebenza yeah nama category kahle siyasebenza but DC befocus so siyasebenza like benza nama apparel ishandis lezi siyasebenza yabo yeah fethu so ne-contract nje inhliziyo ayi-contract yepeni contract yenhliziyo fethu ngiyaphushela lova nawu bangiphusha yabo sasebenzisana nje fethu bafezile
They're based here in Durban. Alright, Yeah. alright. When you Yeah. come up here, 032. I'm from the 032 Emandeni. Yeah, come on, okay. Yeah, first. Manje semncane kwethu. Nami baze sometimes. Uzaba ngenyawo namafinyela. Hamba nge-under, Hamba nge-under. Ibona Spider-Man. Ibile ngabe ngisho lento yabo. Size mfethu yazi la besisuka kude. So kuba bathi disho mfethu ngoba like it seems like ngathi mfethu ngoba inhlangene na ngokuthi upromote mfethu ilo i-rap nayo mfethu ipromote mfethu like yini interesting promotion mfethu mfethu lapho singeza ngawo mfethu like I want to know because it seems like it's a growing industry. Okay, so move back nje. I do remember, if I'm not mistaken, 21 or 22 December. Ngihambe nenganasekhaya encane sesomncane. Ngathi like I've been trying ngingafiki whereby ngifuna ukuthi yabo le level le engikuyona manje. So ngathenga iSprite lesi sasinoBlack. Then I took a video ngamthega ngamention njalo Black. Then he reposted angilalanga. Ngabona it's okay fine lento le iyenzeka. Ngaqhubeka-ke lokho ngiphosta ama-video ngithega umnikazi wayo ingoma Tingingi le because ne-Adidas le this set ngayithola ngisase-res e-UFS. I take i-Adidas i-page lab on IG ngigqoke iskipa se-Pirates. I'm a Pirate fan then. Yes. So ngatheka bona like nje kwakune-message ebabhrifayo ukuthi kanjani. Then they're like ungeza sizokunika noma yini oyifunayo ye-Adidas. Ngabona lento le iyenzeka. Then ngashiya i-res mina shiya kwa-Varsity ngazoba i-promote in Durban. But iyenzeka. Yeah. So Australia like we promote kule weekend edlule idlala Tsugzin weekend. Yes. How was it? Yabona ngichatha-ke manje. Okay-ke angizisho nje ngizisho into engi-experience-ile ne. Yeah. Okay. I-performance was good nje but badinga ukukhuphula amasokisi management yakhe. Ngani manje? No. Ngani manje because like bekuyishow eblind le even the production team uyabona istage on sibonge ngesimention amagama ukuthi but siyabazi abasethayo sound sound biphethe 5/10 oh 5/10 utshwala basiphelela ngo9 9 yabo. So nje bese ucela bathi ukukhuphula amasokisi nanokuthi sicela basi-edele okunye. Yeah, but as like inkwani imali khona inkinga ebikhona during the Dlala Tsugzin weekend yokuthi bekumele ibe 3 days idlala Tsugzin weekend and kwaba usuku olulodwa. So mina as abantu enikade ni-attendile nifile kanjani sekwenzeka zonke lezo zinto? Ngeke ngibakhulumela abanye ngizoyikhulumela mina. It was so bad shame for mina-ke. Bekubad because bengidayisa amathikithi ne. Mayidayisa amathikithi abantu bengifuna i-weekend pass siye kumuntu lo esasifakeni ngeke ngiwamention amagama lo muntu nje liyabiza. Siye ebantwini esithengele amathikithi sicela i-weekend pass sithi i-weekend pass akakabi khona. Then masisiyolanda amathikithi kubhalwe idlala Tsugzin weekend dance fest. I'm like yabo nje ngiqala ukuyalana hayibo kwenzakalani la bhala usuku olulodwa scam. To abantu phela nami base betshela ukuthi scam nani. Okay fine. Kwathi sekusondele nje insuku kwathiwa angithi kwakuzobe offline idlala Tsugzin bese piano cast. But masibheka uStenki lento akayi-repost ila engabona khona ukuthi hayi idlalwa ngayo la. Okay fine bese abantu ngibaphushela amathikithi nge-price nje normal e-reasonable futhi. Iphi price normal? Hayibo kwamele ukuthenge ukuthi mina ithikithi mina ngimthola libhalwe konje complimentary bese libhalwe 000.
anjalo vele kanjalo. So ngawadayisa amathikithi aphela-ke abantu bengibuza ukuthi okay masifuna ukuya kwi-weekend yonke kumele siwathenge wonke ngithi no ngizobuyela back ekunini cha ningilini. Okay fine, kwathi nje sekusele I think 3 or 2 days yashintsha offline yaba online e-Azar. Hawu ngo-8 yashintsha futhi location kwathiwa Envy. Hawu kwenzakalani la? Manje masibuza sithatha sibhekisa le abanye bayasibluthick yabo. Okay fine, ngomgqibelo walusuku abantu babhizi, abanye bawasha amateki, abanye baya-installa kuyale nale nje. Kwathi around 1-2 kwathiwa ama-promoter or ama-ticket reseller cela afike no+1 singena ngamahhala kwi-event. Can you imagine? Okay sithinta o+1 nje abantu bavume nanokuthi masifika egate-ini ngokuthiwa kumele sicele kwaze kwashiwo egroupini. Mind you igroupini na 1,000+ people, so masifika egate-ini fike sicele bazosifaka mahhala. Ingakho ngithi kumele bakhuphule like bazame noma bazame ukushintsha i-management ngoba hayi ngeke. So like uThukzin uthe like did he respond to everything that like uphendulile shame umalume and enye into ayekho nayo into azoyenza. Umbiza ngomalume mfana omncane nje. Umalume hawu uphendulile umalume nanokuthi ayekho into azoyenza yena cause akusiyena ohandlisha like akusiyona event organizer ye-event yakhe exactly. Yena maybe uthole sethola i-feedback ukuthi kwenzeka ukuthi kwenzeka noma sethole i-report ukuthi sowenza 1 no 2 no 3 no 4. So yena uzophendula lapho khona because umsebenzi wakho ukuthi angene stage asidlalele sijabule ukuthi simbonile aphuma hamba. Kodwa uThukzin khona omunye umngane wami okhalile belapha kuleya event uthe sekudlala uThukzin vele kwanetha and yonke njalo mase kuzodlala uThukzin kuvele kunethe. So ucabanga ukuthi umngane wami khona izinto uThukzin. Hayi ngeke la sika sikhona awenzekanga. Why kudlala uThukzin kunethe? 7 July Soundland we were there akuzange kuze kunethe. Ibusiso maybe ibusiso enye futhi phela adaqala-ke mind you. So manje-ke nje inja igame. So like I want to know from you Swizzy first. Now first organizer but Swizzy. No. Like what are the aspects lapha ngasiza lapha ama-event mfethu ukuthi yabo abe-sustained mfethu yabo because yabona mhlawumbe i-sustainability engekho ama-event amaningi. Talk ngathi teamwork yabo. Kwi-teamwork recruit abantu abajwayele hayi bajwayele kakhulu. Because abangani masifika esipanini dog Amafungu span. Exactly. Bathatha advantage. Angangasha kakhulu ama-event but experience ngiyibonile. Abantu beshintsha nje yabo. Ngathi akube nomuntu kube ne-manager ye-task. Sithi wena umanager labantu abadayisa amathikithi uba-attenda labantu. Uma sebedayisela amathikithi uyokholetha imali wena uzoba ngenisa responsible nalokho yabo. Wonke umuntu abe ne-task yakhe. Kube ne-task manager yabo. Into kanjalo mfethu nanokuthi-ke ubazi mfethu bathemba abantu osipana nabo yabo. Ama-meeting abalulekile ama-meeting nibe open ingabe overcrowded ama-group chats wahlimise ama-group chats kahle yabo. Even if mhlawumbe let's take uThukzin yambona ukuthi ubhizi mfethu yabo. Akusuke umuntu engalokho egxila kakhulu la kuma-WhatsApp iba ne-management yakho mfethu. Dr. Deppen, I think he manager, I don't know. Yes, he's kind of like his manager. Because Idlala and Famous, it's one of the same thing. Oh yeah. Yes, Famous brand yakho dog. Yes, for my promotions and stuff. Yeah, that's dope of it. But then, like, I want to it's become a bit more like complicated, not knowing what to like. If you are a big artist, so it's and never. Let's say host event, there are 5,000 people, and then you end up not like accumulating the money invested. Like, have you seen those kind of losses, Lamp? Yeah, kwabanye like kuyadepend ukuthi mhlambe i-sponsor ithini yabo. Enye into phela kumele usebenze like working numbers, uyabo estimate maybe ukuthi le event le
udinga 15 people ukuze ngikwazi ukuba accommodate. Angifuni ukuqamba amanga i-event eThekwini ibe overcrowded because wonke umuntu angithi ufuna dlala Thekwini and the lineup was so crazy. Manje i-performance stand out for you? Yazi mina ngifike sekudlala because bengisebenza futhi kwi-Brutal ballet promotion. Mina ngifike lapha around 8 if I'm not mistaken. Ngifike kuperforma kuzongena uzinximali because bekusasethwa apha. I think MK Production was on the set. Ngoba ngithe ngifika mina ngiyothenga utshwala sekuphelile uzinximali bese stage. Okay fine. Kunomuntu engambonanga ke ebengifisa ukumbona Ubalo. Ake ngisho igama ebengifisa ukumbona sheme perform. Bengimbona like Govila Yoko Envy bengimbona because bengifuna ukumbona lapha. Awusho skills. Awukahle. Okay. Sakubuza la because why post to skills yanga ne crash noma Kathubuza kule episode why post to skills yanga ne crash noma yakhe uskills because yami and he knows. Okay, so mina engibabonile engasho ukuthi i-performance nje was Dankie Boy and Flex Junior. Obvious. Amnanda Magwiga. Obvious. Then ke sazovalela umketuli ugolide. Wani imiza umketuli? Ketula maketango yaqashula strong. Mina ngisoletho yeah, so nje kwaperforma nobani intombazane yamaskandi Maskandi. Angisife nje. Afro-pop was not like Maskandi. Combination nje, so combination but like Afro-pop which is akusiyo Maskandi. Lapha ya performing ngoma zamaskandi. Shuthi le album yakhe entsha kaMaciko. Yeah. So bafethu lithini bafethu ngosathane wenzeke eSouth Africa kodwa. Saturday, specific uTravis Scott bela egoli nje. Yanibona yabe wenzala. Mina ngibone uThado postile video bekhuluma kwaThabo ukhuluma ngisho isiZulu ukuthi macala Thato Hathi ngibona ngathi awuli yathi ngayi-edithela yabo akusiyo uTravis Scott beyothi macala ngithi nje macala ngibonile kodwa bafethu abantu bebehlanyana bafethu FNB. Umoya kanjani? Umoya mfethu yabo khona mfethu ama event uyilangazelile ngiyafuna i-attend le concert yabo. Lapho bekhona wonke umuntu kwandiya kwagconxa kwamuntu omnyama. Travis Scott une-influence. Influence mfethu music wakhe vele. Yabo. So le nto ngasho ukuthi i-lifetime ngomunye umuntu beyifisa impela yakhe yonke le nto. Travis Scott kodwa uyathowarisha uTravis Scott akusiyi i-concert yakhe yokuqala le. Kwama-concert akhe amaningi ke in the past abantu babequleka dog ngitshela ukuthi kubonakala abantu bequleka yabo mina ngilindele nje indaba ngiyasho ukuthi kaze kuzofaka abantu abakhakanjani influence ama drugs yeah you can say so badla ama-STC lapha nandi phela lapha dog abona abantu ejabula kanjani bayoringisha yebo nje bethu monganganayo man so bethu i-80s lapha ulungu awupush uqala ngexolo pha okay so yeah umoya fethu lo umoya fethu nami experienceile hayi akaze nge-Travis Scott but ngoba event njengayo inkwari yabo first time this was first inquiry last year yabo sishaya endaweni e-gym indawo evalekile i-warehouse yabashaya khona ama-aerobics and bethu ingangidoubt bethu silapha kahle yabo ugcina ngiya nokugcwala mina futhi ngiya nobumnandi yabo kodwa futhi
Yes, yathi yenzele lento angikholwanga dog. Ngathi ngazi sekunomoya, ngathi nginomoya. Yeah, into ekhona, yophothula. Yefethu angiyazi le nto fethu. Bona ingane zabantu igigiza fethu yabo. So it's like inikwe feeling eyodwa no ke. Kwenye atmosphere. Ingekho nepressure yama-headings. Yeah. Yama-VIP. Yabo leyo pressure le ayidingakala leyo pressure fethu. Ibo umoya wodwa manihlane kanjalo. Yeah. Bonile futhi lapho uthi ayikho indawo zo-VIP lapha like wakuthi ufuna ukuba lapha phansi. Yeah, fethu bumnandi. Bumnandi engithi nje event organizer as Emile like ukuhlonisa abantu ze sonke size ngeculture yodwa. Pusha usiko lodwa. Yeah. Awuqonde lo. Manje usho kusasixoxile la ukuthi ubuye eGoli kumgqibelo. Wakhuluma indaba ezitabani uzazi kuthinta izitabani eGoli kunjalo. Not exactly, but I was at Club AM, Sepram. Big shout out to Sibathathu for booking me. Fans, mnandi laphana dog. Basha yona le mpahla uthi no VIP yabo. Mnandi gijwa pay big fethu umoya nje lapha fethu yabo. Ngidliwe izaza ayikho into unjani. Ekho umuntu my sister unjani yaphila. Shaya matshole nice. Abakhona lo ma-interaction lawo phela yabo nokuthi phela nami ngeke like ngihambe ngiba ne-pride ngiyathanda ukukhonektha nabantu uma endaweni yabo uma endaweni ushiya connection dog sangabuye next time lo connection owenzile yeah so bakhona-ke ngeke ngisho igama but wabakhona-ke bethu lo muntu loyo sahagana naye inama washiya lento le i-makeup la. Yeah, this was my stand for this keeper for us. This plan about what shine lo shuni we frontal. Yebo imuhle bethu. Shine lo shuni. Yebo I contest there 5 seconds. Ngiyakufuna wena ubona nje. No eye contact leyo fethu. Yebo. Hayi ngambiyeni sa right ngase ngihamba ohlala phansi ngixoxe nama chats. Uthe sedlula fethu. Hayi. Kwa flat phola. Ukuba flat kodwa uyahlosa. Bethu. Madoda into zezikho. Yabo. Sengiyabona kancane bethu. Yabo abuso lokuqinile uzinsizwa. Injogo le bethu. Insizwa lapha usikhala ngetabani eGoli bethu. Yeah, bethu. Yeah, fethu. Anginayo inkinga fethu. Umuntu umuntu i-choice yakhe yabo. I-choice yakhe. Sonke singabantu ekugcineni. Yeah, qinisile. Ngiyabathanda fethu abafowethu. Shout out. Mind you, abangani bami bayi ama-Rebel Kid. Leli sitabani it's kuna lesi engasibona mina usipostile. Hey, sidle impinga. So guys nje yabo nje umuntu homophobic. Asikho homophobic. Siyabathanda bafethu abafethu choice yabo yabo. So hayi kabi. Umzilo ngizwe lapha nizo. No, it's uhlanganisa him no shit ihesheke uhlanganisa umadoda. Kusho njalo nawe uthi asibahloniphe nabo abantu bayidingisa like ukushow like some respect towards them but nabangabantu at the end of the day bangafeel like offended yabo nje ekhaya baqala bangayi-approve after 9 iphutsi nje lingabi ayibo mina nje emakhaya ngabagoba ngihambe naye omunye umngane wami kwakunesifo esithile sasingivelele so wayela bathini manje obhuti ufika manje omalume no yabo nje abafana bendawo uyakuthiwa indawo manje akhona ngasho ukuthi hayi guys mina niba-homophobic kwethiwa siyazi kwale nto oyishoyo ukuthi bathe guys musani ukwenza leyo nto uwumfana physical but ama-emotions and feelings awentombazane like ngifuna ukubuza like as umjito oqondile straight like usukwahlala nje nesitabani like
interact like Angazi, noma bro. 30 minutes. Ayangazi So, bro. six, seven, eight, Angazi. fifty. It's fine, it's fine. Angazi ngingayiqondisa mina le nto ayikho kabi. Shame. Ayikho kabi. Abangani, I have more than 5 wabo. Mhlawumbe ama-experiences laba-ke bakutshela khona ukuthi yazi lo mjida lo mbona nje eze-posted lentombi yakhe kanje but Uye after 9. Le nto le angazi noma umzala wami uzoyibuka yini noma I do have umzala oyi-Rainbow Kid. Then omdala can say twin plug. Oh yeah. Twin plug. Unjani shukumi twin plug? Imvomo wabo. He's bisexual. He's bisexual. Ngathini? Nginayo experience to gays and bisexual people and lesbian also. Nje ngiyahlala nabe ngokuthi umuntu ade vakashela umfana sizotshela ukuthi kwenzakaleni noma ubani ade vakasheliwe nje. Yeah. Ukuthi nje it's kind of weird. Yeah, but bayafana nathi. Yeah, ezomjolo umfana nentombazane. But then it's a cookie jar. It's again a cookie jar. Like, for what? So sitting on the album, AI talk like. Yeah, first, Album enjani le? first. Uyaboza I'm a producer, yabo. So ngiyi-hater fethu AI music creation. Ngilokhu ngishwale nalena nje ngiyi-hater dog. Cause it's killing the creation, it's killing the arts. Yabo. So gcina singanawa thina mhlawumbe yabo kuzonda ama-musicians yabo umuntu ayithathe lento as i-side hustle mhlawumbe enza imali extra ama-royalty yabo singanawa thina the actual creators mayibulala i-culture kahle ngeke siyibone manje izoqeda namathuba amaningi affecta sonke kahle kahle yabo mhlawumbe ithathe njenganje ngishaye i-podcast la khona i-AI ngani-replace umphathisha scripts asiqu ikhulume lento beshintshana abantu Susengatshela upopa ubani nosini. audio bese asekhona vele yakwazi ukwenza i-character AI Yeah, wenza i-voice break. yabo so fethu angikho happy mina ngiyi-hater fethu Kodwa i-content eningi eyi-AI ku-YouTube iyakhishwa yazi. Iyakhishwa. Yeah, like akumele i-content ibe AI, kumele kube i-voice yomuntu wangempela yabo. Vele phela AI nje like Akwazi ukubona ama-video amaningi ku-YouTube benziwe nge-AI, so yagcina sekubekwa ngazi noma i-rule or i-regulation ukuthi into kanjalo ziyakhishwa. mhlawumbe banayo indlela mhlawumbe ukuthi ngathini babone fethu ukuthi AI mhlawumbe ama-characters ubona ngemini ibe nhle ibe extra mina Awukwazi ubone lama-video ku-Facebook uthole ukuthi manje umama usemakhaya uzogibela ibhani uyegijima. Ibone yonke le let's AI yabona ukudala leta manga le. Because nakhona phela it's not ukuthi music it's 100% AI. As much as AI isho because awuvele ufike ukuthi make a song. Wena uba prefer ukuthi ufuna into kanjani. Uyazolaphi kodwa lento le u-AI ama-samples e-piano because it's a piano album leyana. Uyenze kanjani? The more we feed info, the more simbuza iyayicollect information. Exactly. Agcini bese ahlanganisa. Sine sufida AI yikho improve. Okay nje. Awuvale. Ngizwile ngo-MTV Base bafethu. MTV Base is shutting down. Musical channels. Ama-musical channels abo. Spotify, YouTube. You don't think abasenza imali engakanani? Yeah, TV, but TV places. Even nje TikTok, abantu nje manje beposta ku TikTok, beposta zona zonke izinto uyabo. Yeah. So vele izinto eningi shut down. But MTV Base vele is not a South African channel.
But then bethi size like ama-artist amaningi because thina besithanda bethu ukubuka like ama-artist amaningi umculo siwazi MTV yes. bengibuya esikoleni nje ayikho enye into engiyivula MTV ubone nalapha brifa lento artist let's 1 2 3 interview fast nje inkinga-ke le we're running out of music channels. And even the TV industry nje as a whole, I feel like abantu it's dead, angazi noma abantu noma siyahluleka ayisetha leyo nto le. Mina-ke angisayibukeli i-TV ekhaya, ngihlala efonini ngibhede the whole day. Abantu banama-TV. Angithi nje uyakwazi ukulinka efonini ulinke ne-DS, mina efonini yami ne-DS. Nje ngihlale nje yonke into sengenza efonini. So nje isikhathi se-TV nje angisenazo. Bengicabanga nje like in the next 5 years ama-TV azobe sengekho. Thina phela sikhulele le generation le beney'khathi ubuke bethinto. Awusasazi nje 8:30 ngibuka isibani. Nje manje siyafa i-culture. 8:30 uyaqoya request uyahamba. Mase endodeni. Ayibo umfana nje umphazamisa empilweni yamantombazane. Wa-entertain namafana. Hayi umjoli scam mfethu. Indaba basanda ukumhetha. Hayibo. Futhi okhuluma nje basanda ukumhetha. Uyazi ngisayikho kanjani mina kuze isimo ukuthi ngenzani. Wenza sipho asixoxele mfethu. Hayi kuyena. Uyabona. Hayi yena iso my status ngadabula iy'mpahla zomfana. Yazi ngabona futhi uJino ubiza kanjani ethi uhlatshwe ngesikere ngiyazi ukuthi hayi bolethu. Mind you not just any clothes nje. Wamthengele wena. Ayibo nginemali ukuganga mina. Oyibo yazovula lezi. Ingakho ngingayitsheli because ngiyabona ukuthi ngiyahlanya ekhanda angeke ngize ngumele umjolo bethu. Yazi nje ngiphathi ukuthi wenzani lo mfana. Wenzani? Wayengibizile yezu and for sure abantu yabo nje le podcast ufuna bayibuke because bahlezi bengibuza ukuthi akho idabulela impahla zomfana bazothola lana kusawenze njani. Okay wangibiza yezu mangibiza ngafika nje endlini sa right nje as normal nje ngapheka ngayiclean endlini uyazi nawe endlini yomfana ukuthi buyidinga umuntu esifazane ngiyaboma mazina fika lapha awuzokotiza abo clean ngapheka kwa right kula number nje elokhani ifona ayisaviwe yes my phone ayiyeke kanjalo mfana iringi iziyeka angene kwaThaphi amphuthume kwaThaphi yabo mhlawumbe wena ngishilo mama yabo hayi kuphelele noma 5 minutes la phone ayo right ngize ngimtshele mina ngithi bese bamba ifoni yabo ngoba ingibangela isicefe mina ngokulala ayibamba ngicela ukubuyela wena back ekseni ngisabhizi awusekulelo nje ngiyakutshela mina ke angimphazamisi ngumfana mayikhuluma ngefoni ngiyakeka nje uqeda hayi okay fine athi umfana uyabuya usothenga amanzi egarage okay akusamtshela ukuthi amanzi akhona la endlini ngamyeka nje wahamba mind you it's 10 to 9 ebusuku. Okay fine ahamba umfana ngizumeke after kushaya ijoint ngizumeke ngiphaphame ngo11:15 fana nothi ubuye ngifonele ayibamba kokuqala 2 years okay fine ngimqalele 20 minutes phinde ngifonele phone sivaliwe okay ngimlinde wafika ekseni ngo5:05 ekseni fika ngiyamlungiselela ukuthi aye emsebenzini sengenzela ne-breakfast nje yabo ngi-right nje ngambuza hawu ndoda uphumaphi amanzi ade sayokhiwa emngenini noma kwenzakalani wathena hayi umngane wakho umlibazisile soyiphonto ukuthi baxoxa kwazi kwasekuseni kathi nayo right baxoxa kwasekuseni ngiyakutshela suka lapho wageza wagqoka wahamba okay fine ngamqalela nje ngathi yabo manje seku-freeway because he's driving seku-freeway manje ngekasakwazi sajika abuyele emuva suka ngavala endlini ngahamba ngibuza mina ukuthi lo mfana ohlala la ubekujola naye intombazane la ngiyazi
basho igama lakhe ngabuza ngathi kokubuka leyo ntombazane ngivuka ukuba wasemlive endaweni engingayazi angina-backup bangidirector mangifika intombazane ifake uskin yezwa ne-short nje ncane kwangathi incinzi oma-slip ama-love bites alright uyabo uma udiniwe ukuthi khona into engaphila unomona uthi love fight ngayigwinya kahle ngayigwinya yes ngayigwinya ngathi njani ngeli ngiyaphila uyambona nje umuntu okhukhumele uyambona ukuthi lalela le ntombazane le izongijwayela kabi ngathi mina ujola nosibanibani wathina ngathi mina shuthi wena lwati unayizo wathina ubona nje lama-love bites awakhe wenzani ngathi mina alright yes ngathi alright ngamshiya kanjalo usisi ngathi alright ngafika endlini aqale ngaxoxa yonke into makhelwane akhe wamfonela ngoba kahle kahle impahla ngangiyoyishisa ukuthi nje angayitholi umakhelwane afone athi akangiphuci yathi umakhelwane zama ukungiphuca wathi mhlawumbe ijini eyodwa noma u-2 nakhona ufica nje usenamajini awu-2 angimazi ngoba kwayewona la umakhelwane waphelelwa i-airtime wangavala endlini ngawadonsa ngakhiya igate wayengibuka ngiyingaleni ngiwaqedile amajini awu-3 Levi's eyodwa e-Armani ama-t-shirt e-Bosses ijacket e-Adidas wakhipha esikalani ngiyacela ngilinto sizinto eshayelene ngifuna ukubona ukuthi uNandi wakhala kanjani kodwa ngambona endlini ngaqale ngambona endlini kathi ikhadala ngithi abafana bazongibulala angivele ngidanse nje one way manje lo mfana lo uyakuyeka nje akangiyeki nakho nje last week kade ngikhiphile semhlanje manje ngikhomba isibhamu sakhe angimkhombi wena umjikelo njani ebafo ade yoncenga ukuthi sibiyelane hayibo Ngithanda phela lo muntu. It's like khona engiyincengile ke mina ngiyayisebenzela. Yaso nje imali yakhe yami. Awu ngeke basazaba namanje. Abafana. hayibo Abafana no. manje awusitshele nge-types yakho umuntu onjani we-types yakho Yabona nje athi man intshebe mfethu uyabona intshebe hayi ngeke ngakho intshebe yabona nje ngesonto yazi enye into wena nokuthi nje manje ube netshebe kodwa unemoto ayibo uthi kike njani ngaphandle kaqedisile imoto obvious asingalokho njalo siya request mfethu kumele uzongilanda nje noma uzongicheck ekhaya angiyona futhi le ntombazane ecela imali efanele yangikhulisa ngihambile ekhaya ngakho sokuthi uyayisebenzela noma mfethu ngimithi half yabo athi baby Yabo senze ngathi kuthenga amagayi. yabo athi mhlawumbe ugayi yazi baby ngizobhuka ngithi no right asi-split price then I will buy snacks but then I will buy drinks and food ngithi okay fine ngizo request leyo ntombazane kanjalo ngimithi umuntu wami hamba ingazi manje sengithena ngafuni ukuyelela ngakena umfana Yazi awasona amantombazana ikhanda ngizenza mina nje yothi kantona ubeka ibele phezu kwetafula I bring ideas to the table ukuthi mina nawe kumele siye kephi kumele sisebenzisane senzele ukuhlala nje ulindele ufana ukuthi uzokwenzela into ohlala uyisibothu njalo noma ningangizela kuma-comments Siyabonga. wakhuluma ngathi lo size kuthiwa uThamara lapha awukhumbula uThamara hayi lophethe mina nje angi-understand okay fine ngiyazi ukuthi bazongizela kodwa bayazi bethi kwase-high school ngangiyi-ghost akuyona nje into yamanje no nathukula ngangiyi-ghost nje mfethu inesethelwe but ngangithithiza ayinto nesithizayo kodwa la Yeah. udume kanje yasibona
kangidume ngokuthi ngangihlakaniphile mina uthisha kangimtshela ukuthi ngizothola abantu Isho. ngithole yona futhi Ongam- then ku-matric wami kwaba yimina nje wayegoli uyomela isikole baking and cooking from number 52 to number 5 angisengikhathile Shuthi nje ibhodi yashasha. ghosting nginekhishi phethe into engizothenga Konje the stores. awuka-briefing kana abunomona Isukulaze. ngine-story yabo nje kube ngishilo ngabe ngifike with something Shit. Bro, asitshele ngasitolo shit. sakho bese sesi-interested ngaso-ke manje. Alright. Ithini isitolo sakho bese? isitolo sami ethu ngasiqala nje ekhaya ngisapheka nje ekhishini in fact ngaqala ngaphekela umndeni wami umalume was like ngeke mshanami ngeke yabo le Kantela. hayi ngeke okay fine ngazama because ngiyakhumbula nje ngiqala ngasebenza khona irate ngasekhaya bebe ngisaphoseshini labo baba to a point ukuthi ngathola ispace kwenye yama-top lounge eKasi la ngiphuma khona eClermont ngaphekela khona-ke ngamisa ukuthi bengibe-accident ya so nje sengibuyile ngiyasebenza. That's good, because yazi ukuba like cabanga aside on what you're doing right now. Manje njengoba ungekho le kunabani? Khona umuntu ongisebenzelayo. Alright. Bangaba abantu abakusebenzelayo like Hayi for now yet. that's good, because yazi simi first ngiyabonga first. Ngiyabonga first. Ukuletha abantu abaserious kanjani? Sabashayile right, sabashayile right. So but ngibele kwena bethi Nqubeko first buka sekubiza igama lakho first akuse. Tshela bese ngoNqubeko with the 3 what's happening there first? Oh, okay. Nqubeko. Nqubeko is a musical artist also. Explain. Ngizama ukwenza lento ya ngenza umzekelo futhi mhlawumbe into yaThemba no Euphonic into kanjalo. Yes, Mapholisa noMadumane. So uSwiss sengibrandile on the Gqom side yabo. And uNqubeko I'm trying to show versatility yami. See, I'm also able to make a sound commercial like 3-step none. That's why. Yeah. That's the vision. That's the vision first. Yeah, yasiza khona ube innovative to what your sound is, because yabo manje ukuthi next time mhlawumbe sekuzoba isound yakhe like a dominator yasazi, but you can see naku 3-step naku igqom manje nalendlela le odlala Thukzin abawenza ngawo bethu music, but you can feel ukuthi no man from the last gqom lele saselishaya till now it's totally different. But it's like when do you feel that way or? Yeah, I feel that way. If usebenza kwi-craft yakho ushaphina isothi like uzoyiza isound yakho izo-evolve izoshintsha yabo hambe nesikhathi. uThukzin ngisayenza nale example. uThukzin uyena owashaya ihololo yaphela. Ihololo yaphela. Distraction boys. Escape. I-distraction ihololo. Awusebhasi Why say was ink now? Yeah, wase Yes, westinki why say we stink? Yes, maybe we'll purchase us, but yayizwa manje isound yakho. Yes, no gandaganda. Kanda Mateo. Yes. Izona-ke iy'ngoma zakhe lezo zokuqala. Yabo uma ulalela isound yakhe manje yezwa ukuthi fuck. Yabo siyahorikana. Ingakho Usihlalela igqomo ngomgqibelo awe mabahlanye abantu. Athi bahlanye. Umu walidedela bahlanye abantu hayibo fethu ngabona abanye bafethu. Yazi abazali abazazi into esisenzayo. Hayibo, hayi shame, hayi kumnandi ebusuku nilele. Hayi kumnandi. Like Sisi bese xokutshela bese ngiyakubona bese ugqoke i-rap bethu into yakho bethu ithini vele ngayo bethu ithini bethu asichazele i-rap bethu i-rap creative way. Yeah, talk as I explained, dog. I-brand yaBrahma mfethu
like the creative group bibiza i-Chicken House Boys like i-group lehluphayo umuzwa wami uphendula i-chicken i-group nama-creatives ahlukene photographers, musicians yabo abanye bayathunga yabo yeah so i-Rebo is ngafaka uZoro we actually met on Instagram yabo ngangade ngihambile ngilapha endaweni yalinda majola i-Hugh Cafe yabo konje ishow yayikhona i-music so ngiposte and then i-Hugh Cafe repost shothi angibambe lapho ayibambe profile yami thawo nakho yabo ngiyapusha futhi yabo akuzona kwami nayo lapha weRebo wethu uZoro ungisizile futhi nga-expanda futhi ngakwazi ukukhonektha nawe abantu yabo ngazangena Spotify mami kathula isithathu ngaze ngadlala khona futhi Spotify mama seems like it's becoming a big thing cool. How was the vibe there besichazela besikubona uphethe lapha iplate mfethu uthi angazi yebo mfethu umnandi ongachazeki mfethu chaza mfethu ngabuyele emuva uthi wazi noma mthathe uhambe naye umkhombise mthathe uhambe naye umnandi bethi into ehlukile leya Spotify mfethu wenza udiscoverishe ama-hidden gems discover ama-hidden artist answempu ayigxili lama-line-up awodwa njalo esithawa sekusiyazi le event izobe khona bani ngantshela ama-line-up futhi kunama-genres bethu akhona la esithawa ukuthi esingawanayo njengo-neo soul into esa-jazz hip hop like yabo R&B like expanda bethu this dope but ngathi now bethi iphethe le mpahla le like on how like ama-event ngendlela abasebe-stereotype ngawo ngokubiza ama-artist awodwa yabona kahle idlala weekend beke ngize ngiye because i-line-up yabo nje ikhona le line-up Kodoba u-DJ Clio hayi ngeke bese umtshele ngomuntu engamlalela ngifunda ukufuna u-DJ Clio yabo futhi wenze kahle u-DJ Clio wadlala izingoma zakhe zakudala ekhono Facebook legendary lapho siyabonga ukuthi asibuyisele back because phela it's kind of like same age yabo yeah so nje mina nje ama-line-up asethekwini aseyangifora what they can do now ecule ngisho ingoma eyodwa ukuthi nge-beat eyodwa ahambe kokhela into eyodwa lapha kanti usitshela-ke lethu Jami nge-resident yakho e-MUT Radio yeah first I'm a student at MUT yabo so last year ngaba-approach like I saw that wakhona ama-gap akhona so into engizama ukuyenza is like ngivulela amathuba ama-students ama-students ama-creatives nawo awazi ukuyiveza and stuff so ngaya last year ngacela i-slots for interview ne-set yabo so lapho-ke bayithanda i-set yami ngaqala ngena every Friday last year ngingena ubani ngangena 9:15 yeah this year ngoba manje ngu-25 past every Friday on so manje ngathina ivulelekanga for DJ abangafundi eMUT noma ivulelekile you can actually DM them on Instagram MUT Radio singaba DM DM yami yaqhubeka dodo utharo bamina ngicela amapiano uyazi ukhibo now awuthuphi hayibo khona ingoma ufaka kuyona khona ingoma ewangifaka zona namanje ngisayilalela ey'thwephu kabi siyayishaya indaba hamba ngegqomu simi mfethu mina ikomu mfethu ikomu nangilishaya ngesikhathi senazo-ke beyaye manje yazi indaba ngibiyekile mina I'm from Soweto yabo
I'm from Soweto, so kumele ngiphushe i-culture yala engibuya khona. Yabo. Ngeke ngikwazi ukushaya igqomo edubane like akusiyi sound. Don't you want to take the sound from Durban lapho hlala khona? Uye nayo igoli mfethu because akekho ozokushayela ipiano njengami edubane. Usho nje boy. Mpokheni guys. Can be versatile. Naisha now 101. So le gqomo la Ngiyengale. feel into unique because uniqueness yona into ewenza ube relevant. Akushaya ipiano bese. Izinenkani. Uzohlala endlini ke mina uzohlala endlini. Relaxani ngambuki, ningambuki Hayibo lila egazini naniyazi into ekugqoma. Umaskandi igqomo. Hayibo sokukhipha ngamabhodlela ohlalela ipiano Ipiano. Sikhona ingoma yabo ipiano ehlukile mfethu. Khona isigija, khona i-private school, angazi isigito kongo. Into kanjalo. Yabo ahlukile mfethu like ama-subgenre amaningi. Khona la ungawadlala yabo. Lawa nesigubhu. Yabo. Thina sifuna igqomo. benze izinto zaseThekwini kugwinyiwe kwenziwe yonke lento ikhala lemhlophe lapho sokukhipha ngamabhodlela Mina ngikushaya ipiano, awungena ipiano ngikushaya ijokuzi ngivuma oqonqa abantu ubona ukuthi tourist le izikushiya. Yabo, mina ngigibele kude. Yabo. So imaphi ama-venue udlala wona around Durban? I was a resident at Empire Cafe. Yabuya impala sengafika ngacela nakhona bangidakela. Nje ipiano lelo. Sifuna ipiano. Empire ngadlala Devin Posh Sanyama. Yabuya Sanyama. Ngadlala khona i-restaurant ethiwa the Space Bar. The Space Bar isasanda kuvula. Yeah, lapha ku ini all world. Pulwa ngazi. Pulwa. Bra. Uthi manje kuvela. Umgaqo. Upulwa. Upulwa. Khona wona what's Devin Port. Ngiyabona lapha ngakumisa. Sure. Mthi umaveni athi ungadlala nase Coco Bar. Coco Bar ekuthiwa ziyaqobhoka la. Yeah. Coco Stay. Yeah. Lela ipoint. Ngadlala nase Jokos. Jokos wadlala. Singadlala khona. Wangene ngoba uRoxas. Ngangene ish ngiyakhohle igama lobhaka vetsazi. Ba umnyama ugqoka ibuku. Une dread vetsa. Schoolboy ngiyambona schoolboy sure. Yeah, athi ngibo. Mhlawumbe manje ngizokhumbula vetsa but akunzima vetsa la sithaba ngibe honest vetsa. Kunzima. Yeah, kunzima vetsa. Manje ungidlekani uGiven ngoba niyabona kunzima. Nakungena kunzima. Kunzima vetsa. Anginandaba nalokho mfethu seyi-rejection sengayijwayele dog ama-resident akabhana azothi fika uzodlala ngubani ngolwesine ngo-5 ntambama mina ngiyafika ngiyeza ngizodlalela amatafula yabo just to show ukuthi ngizile futhi qala lapho bro manje sithola ama-email aphezulu yabo manje i-email uShaka Marine uthi uzodlala yabo kade ungitshela manje uthi lokho kunamafiki lokho yabo email ablandi manje yabo just nje ukuya lapho nalapho uyitshengisa yabo abantu bazokubona bro bazoncanya abantu kodwa dlala igqomo mina ngokufaka into engi-right ubone ku-YouTube lapha ku-TikTok ukuthi lapha nokushaya i-content lapha kuyi-DJ lapha qhamuke nezinye izinto ey-creative khona ukulethele kuyona ukuyenza kanti because ngiyabona ama-numbers ukuthi akhona. Yeah, for me ngithatha ifoni ngibeke lapha ngirecord kushintshe impilo yami ngifuna kakhulu yabo so yikho ngisengibuyelele ipoint ukuthi anginendaba kakhulu angifeel i-rejection yabo sure because imarket iyashifta manje indlela oyikhombisa ngayo kubantu social media alipheli usungascrolla angaqamba amanga bese vele ngisho voice-eni is vele khona uzokuthola la yabo khona uzokudiscoverisha sure so yeah ube ifoni ngirecord mina ushintshe impilo yami ngashaya i-hit last year yabo ngangivulela amathuba abaningi amanye amathuba ngawaluza futhi yabo ngaluza ukuthini it was my first time it's ngabe ready like
fully prepared for industry ngazazi into eziningi yabo. Lokho wangivula umqondo kakhulu yabo. For now ngisho ukuthi I'm ready yabo. Mathiwa ngikhiphe ngihits ngiyazi ukuthi indlela mina ngihambi lezi yabo. Nase management yami vele nayo ngayibona ukuthi yenga think abroad yabo. Because nje futhi khona igig esayithola kwamele ngeMpumalanga. Ngisho ukuthi befaka deposits lama chitha yabo. Kusale amount inyana mhlawumbe kusale u40%. Asekusondela izinsuku mhlawumbe sekusele 15 days ishaya event. Lo mjitha management vele wayicancela. Sebe depositile lo. Yeah, sebe depositile. Vele isho njalo agreement ukuthi nginayo deadline esinayo nabo. But for mina on my side ngabuka ukuthi kuya laphana ngenza into eziningi yalapha yabo. Mhlawumbe ngizofika ngidlale eveni ngakuyona ngiphinde ngiexpand ngidlale kwamanye amaveni futhi just ukuthi ngibe family yabo ngishuthe nezithombe kanje yabo. Yeah, ngasho sinalokho abane influence but yeah first ezinye izinto uNkulunkulu uyakunika ithuba yabo kuba uthi wena mhlawumbe mentally ucorrect so it says ukuthi you are capable of this yabo yeah into kanjalo. Ngiyakuthola sakhuluma about like le ndaba yeGqomu namapiano. I want us to have a debate about these kind of two genres yabo. Debate kanjalo. Yani ngedwa ngayibamba ngingedwa. Awuyibambe Angibeni yabo. Bafethu iGqomu like ayikho indaba yeGqomu. Hayi kahle bosekushaya sizokushaya awukazi nje ukusho njalo. Imake ke wena manje tshela bakubhokhona uhambe uyodlala mhlambe ipiano 3 hours. Sizoza thina sikutypele ngathi sipha istatus sesidlala iGqomu ku late manje. Esiyenzayo lo. That's the difference. Siqalela i-hour sithi siyabo manje hayi Very like ubane kulenzela ukuthi iGqomu yabo. But like ngathi man iGqomu won't make you a millionaire faster than amapiano. hayi ngeke Uthi is a millionaire but like Uthukzila is close to yes. Distraction Boys, they got their chance now to be millionaires. Yabo sine distraction sino God Max sino Q yabo Just that Jake. ufuna ngibale ngibale ama-artist amapiano yini. Angikhulumi ngamaphorisa phela mina. Yeah, those are millionaires. Yabo oJaivani yebafethu baya-invest na ukabza unepiano yabo Iman, let me make one example. Nge-10 July uKabza was booked eDubane ukudlula uBabes. uBabes only had one gig. uBabes wayedume washaya igig eyodwa. uKabza wadedela ama-gig awu-10. Ngitshela ukuthini ngalo. Ushisa manje uBabes akashisi. That's the difference. Ultimate imali. Nodlala ushayelayo. Iyaluzwa ukuthi ngathi leli sondela kakhulu kwiGqomu. Even ngisho quantum sound nje vele. iGqomu ngahlahleliyana. Yeah. Actually Shuthi wena ngoba ushaya ipiano ufuna uba yimillionaire. Angisho kanjani. But ngiyafuna ukuba yimillionaire akekho vele But wethu mfethu kuya ngothando lwakho mfethu. Uthi uthandani yabo ama preferences nama taste. ngiyakuthola. Umuntu asikho sebrand, umuntu asikho semhlaba. Into zokwenza ube millionaires no music kahle. Yeah. Basayina mongathiwa ubheka ama streams imali efika ngepiano straight kuKabza ayilingani nemali efika kuyena as a brand. Nje base kuKabza the small ke manje as a brand. Imali indlela engena ngayo. Ipiano lelivezile kubantu but still you must get money. ungagive up nepiano lakho Police. Every class yakho yeah. Zawushaya indawo. No, but ipiano vele ngesiphiwo na overall yabo. No, but kodwa futhi namanje sithi kufika u3 step ofethu ipiano balishaye phansi yes unohambayo exactly Imali. 3 step phela kuthi Imali. Nithi nama-piano won't last to 10 years. Wadlalwa straight but adlalwa
sinesikhathi sawo, yes, sinesikhathi sawo. Siyazi nje ukuthi sodlala uThato no-Tracy. Ngeke nje uvele uhlalela ipiano ngoLwesihlanu nangoMgqibelo ebusuku. Siyadlalwa nje ipiano ebusuku. Linesikhathi ngo-11 ipiano lisadlala. Yes, iwomaphi 12 nje kuyale igqomu kuze kushaya u4 ekuseni. Kodwa DJ mina engimazi abadedela ipiano. Kukwari nje yasefoni ipiano bese. Niwo maphi. Izobekwa baba. Ngeke bese. Naba DJs mesibanika amathuba. Ngeke uthi uyafika ngo7 igqomu manje hayi. Yeah, kumele is. Yabo abakwazi nje ukusetshila nabo. DJ wabetha sazi bese kuningi. Mfethu ngiyadlala ipiano nango6 ekuseni ngizadlalela ingoma zepiano futhi uzwa fuck-ke la. Ngiyahanjwa yabo. Da sokuba umdala. Kodwa ke iculture yabo mengakuthatha manje ngifake Soweto ungafika ubone imkhulu. Ungafika ubone imkhulu. Yabo. Yeah, phela ipiano bedlela lele, it's not like a sound mhlawumbe ephisayo njenge le sanduvukela ikompo mhlawumbe le kompo nje. Ekhona ngisho umphethu ayifikile nayifika amasimi. Okay, let's like talk about lento le song of the year because sesiyafinyelela. Yabo. Towards unyaka nini alright so dlula kanje like khona which song othi unqoma unyaka Maskandi piano ilento le Maskandi which song usaliyo ngoba so interviews No, in terms of it, the music, dog, Maskandi, it's just. I got to study ushado Maskandi lo but then about time, the verse, Ningoma Zaki Sakish, dog, Maskandi, is a very legend of it. And he'll be slapping like he's slapping for no promoter in and but then. Ayo ngithenga ishawo Maskandi ayikho. Isandi mnandi leyo. Angamele ngicula uMaskandi. Uyobhukwa show. Kodwa manje sebeyabhukwa nje ama-artists. Hayi bayabhukwa ama-artists amakhulu imali widlala weekend belingekho nje la Maskandi. Ube khona uLimit. Yeah, ube khona Limit uhlezi ebhukwa edukane yabo. Ingoba naye angithi uyashaya i-step ipiano so imake wena song of the year uthini i-step yitho funa bonke mama bayibone mama potential ngawushaya because inale yanto leya it's okay yonke velishayisa abantu yona yabo hayi wena Soft year dog 3 step ufethu. yes akukho Mhlawumbe yaphu mhlawumbe isiphumile bro kunonqonqonyoko dog hayi ngeke oh congratulations to bafana nathi ngaziphuthele lo right Sawurkanti siyapheshe but nabuka ibhola interested ibuke nje ke phezulu Uba ukore Usipho oh yeah Sipho bani Sipho Mbule I think he's man of the match or what's passing here yes he's man of the match police man of the match Usipho Mbula akora Mbula ande korumbatha police mahoko mase bekhuluma ngokuthi manje Pirates ewini South Africa obvious ufuna ukuthi Kaizer afuna ukuyala kunjalo ukuthi represent abalapho uzuzo kodwa nje if wena ubheka i-team abantu nje abamo ama-Pirates ngeke busale ngiyacela ngeke ngishawu goalkeeper wethu futhi obese lapho bakube motwara lapho amahlathi but ufuna ukubuza but like why ilo disconnect yakhishwa manje YouTube ngithi ngiyayicheck mfethu lutho mfethu ngiyibuyisa dog ngiyibuyisa laphana lo mjetho lo ocula lapha
I'm not sure but akekho open kumina yabo ukuthi kahle kahle yini ayisayina noma wenzakalani yabo. So ngavuka ekuseni nje ingoma isithe down yabo. Ngidistributor yami bangitshela abaqaqisi nabo ukuthi kwenzakalani kahle kahle yabo. Bathi there's steps what yabo asange idistributor nama-rights alahlekile. Hawu. Ama-rights alahlekile maningi futhi but engiqile ku-10K yabo. Isa-accumulate because engase ngikhiphile ngathi ngibe eceleni yabo. Ngazi ngasizwa yilokho yaba unembeza wami. For person who doesn't know. Ama-royalty futhi akusimali engathi umuntu mhlawumbe ushaya 200k stream nazo 200k ahambi kanjalo. Mhlawumbe ushaya 200k streams mhlawumbe ushaye u20k yabo. Akusimali yabo. Yeah, but sengazenzakalani. Sebethe down release. Ngifona lapha ekuse kwenzakalani. Yabo, mhlawumbe kwenzakalani mfethu. Angayibanga ngifone. Ngaphinde maviyenami Bluetooth wa-Critic yabo kwenzakalani mfethu yabo. So ngenze i-appeal i-appeal distributor yami distributor yami ukuthi ngesikwazi ukubuyisela le ngoma kanje yabo. malinde iviki Ngabe sengiyibuyisa-ke mina-ke ngenye i-distributor ngenkampani yami yabo. Sulisude so grand. bayiteka down on October mhlawumbe 18 November 6 Manje awusho njengoba usuyibuyisa manje ingoma yakho on the streaming platforms usuyikhiphile yini ivoice yalo mjida because yena wayenenkinga futhi ngiyibuyise njalo ingoma yabo because sense agreement ukuthi na split sheets futhi usplithelana kanje yagezelana yabo. indaba une-record label usayiniwe yena He's under Sony bro. I think khona yenza uSony yabo. Yeah. Base distributor ingoma distributor mina nge-independent distributor uCity Baby yabo. Sengibuyisa iCity Baby wangichitha ngibuyisa ngekhampani yami. Ngiyabuzwa. So bengibonupostile lapha akhona ukuthi unejini lakhiphe lo mjida lo kuthiwa uSifiso kwi-piano pie. Why ufuna uSifiso aphume la? Uyadelela akabazi abanye abantu uma ngabe umuntu esezomconfronta akazaphendula ngambona lo mjida lo wathi imali yakhe imali ihamba juba bayidla yonke imali ihamba juba akuphilanga muntu. The reason why I'm saying this is because kunomngani wami Casey Trigger So afika nala. So why babene studio session kamo eGoli bezosihlele eGoli wabhala nje umobheka epage lakhe Facebook izinto ayezishokena underrated stuff nje kakhomenta yena ave ngikukhomenta kakhomenta nje ngathi nje ipiano pulse ngayeke kusoyena njalo khona izinto negative zizisho ngomuntu ipiano pulse ngayekiswa ukuthi kuye khulunywe nge-hip hop like ipiano esithi compas so khuluma ngepiano Sokhuluma ngento nje uSifiso akasebenza sobabala akakwazanga ngokufunda uTsahle kukhona usizo waza kodwa babekhuluma amashemi kodwa wakhuluma uSifiso ngithi base kuphendula uTsahle uyabazana afana uSidoli nje ayike akakhisho esizizwe kwaleyo podcast isibhekile imali Unithatha spray rumors lapha. yonke into Even in the podcast section. yabo i-podcast ngithanda ukuphenduka usunane isidudu esimnyama kodwa yakuyithanda isidudu isiduli ey'shudla inuka kamnandi uyabona nje so-skills ubabona ihamba le bayinukela kamnandi uyabona isidudu saselokishini
Awusenje. Namhla 12 ngangiyobukela i-Spring Humors. Playhouse. Right, shame ukuthi ngishaye. Ama-topics akhona ayenjani like? Kukhulunywa ngoba kwakulokhu njani, kwakuyisikulu interview yakhe, kwakhulunywa ngani. Uyanda Woods wayengakabi open about i-relationship yakhe noTholi, but nje izinto ayekhuluma sasizizwayo. Then banika ex yakhe uMazi wamphika ngambona lapho kule interview elokhu ebhekile bahamba I was the most awkward Ayibo. it was very awkward Azangiyibona. you say introduce uthi Tony why money yabo akasho ukuthi Tony Diamond Angibuka i-reaction yabo. akakwazi ukubheka ngisho emehlweni akakwazi ukubheka lapho ugele ufocus emsebenzini wakhe lo Masi so professional Umas lo ngiyamfuni. Khanyisele bo can't child yabo uthunga hlengisho kubuka Kodwa wayinamanga but uyabona nje kule interview lapha nakashashe wayibonakalisa Wayicasta yini uThoni yana. uvela isitori sokuthi ex yakhe wayiphika yena kwi-interview Waphikisha nje yana bese. So manje kanti bazovele bahlangana kodwa kwakula kule into kasejuice yona i-album yamaciko ufika lapho uthona wayibuka ncane feshane nje futhi akasho nale part yokuthi shaka Wavela adlulisa nje. wengakwazi ke ukukhuluma ukuthi Abantu banaka bethesa. Ngintaka yonke leyo nto. Hamba ngabuka ividiyo adlula fast. Akudakaka mfethu. So like asibuke a bit like from you versus verse like na inquiry bit is on the corner bit so sesophabaza manje start it's like what do you expect this year something new bit like anything like Special guest. Yabo? Special guest. Yeah, saloda mfethu uphathi. Ngasho ukuthi kuzoba nama changes when it comes to venue yabo. Shoot venue from lapha warehouse sisiya eRichmond now Oh, that's dope. yeah mfethu due to some other reasons toilets yabona rent yakhakha lapha mfethu yabo for ama reason wabona ama reasons irent ikhakhe yabo yeah ilokho mfethu uthi ngiyisaba indoor izoba outdoor manje yabo Yeah. nenothi yeah izoba mnandi ke izoba mnandi Setting yakhona if you say outdoor like no it's outdoor like nje ama open space but indawo eshisa nyama yabo futhi there's no VIP anathi manje there no VIP kune backstage water because we be shooting a mix futhi shooting live mix for YouTube yabo that's dope. backstage umuntu osha out black the backstage and very footage yabo yeah and Manje uyasibuka so social Focus yazi nyaka manje kungibhuka ngisafree. so Ngithatha 150k. Angizobe ngikhaya. Sure. Kodwa phela ababecole ngami ngeke ngabakhanyela. Except so like if like azobe sikhona lesi smoke nanani but okay. yeah mfethu inquiry kahle akusi event it's a rave party mhlama rave yawazi ama rave lama party la pheshe la ngavumile ema phone khona Wena ushaya lama party odidi. Nakhona wadingakala amafoni no mfethu manje senzenzayo kanjani content na phela uzobevumile ama phone la yabo yazi ukuthi nje i-rave ispace la umuntu expressa khona ama feelings akhe ngamjudge uyaqimba wenzani ngathi intombazana yaqimba usala ngebele ngesikhuze yabo so
Amathikithi asakhona by tomorrow ngiyavala 40 rand. Link ikhompyutha manje wala lufona 40 rand ama-pre-sold azoba physically so abeke endaweni ey'tolo khona namarana arms ukhima post namarana yathola inamba yakhe lo muntu azixhumana naye ukuthola ithikithi yabo i-Roach 50 rand and then i-Gating 70 cooler box ngiseke ube mahala fethu ama-2k azo enjoy fethu yabo. It's been a rough year. It's been a rough year. my estimate nje estimate abantu abangana 400 plus 400 plus angidoubt because amandla ami ngiyawazi ukuthi mangiphushe lento izofika la ngifuna ifike khona. afana noThuku Uzosilanda nesitenga boss. Yeah, ngikhiphe ama-quantum amounts aweza bafethu besibona nje bethi like yabo indlela eniphusha ngayo bethu nendlela eni-investa ngayo bethu kwi-craft yakho bethu ngobani yabo 28 November so Friday. Yeah, mhlawumbe ngizobe ngisipana ngaleso sikhathi, but like what advice would you give since you been like having most interaction nama-event la amakhulu bethu like sithi naye bethu akhuluma izinto ey'nkulu kanje bethu angapheli umoya alethe futhi simphushele ya nathi singakwazi ukusuka la sifike la ekhona ubumnandi buyahanjela nanokuthi fethu yazi ngesisabuyele age sikuyona. exactly So yayikho ngithoza nekwareni so enjoy. ayibeke yababiza manje kwaritepe iningi sibanini abaphelele emandeni. Maybe next year bro. Next year mina ngithola ivenue eproper nginama-rules lawa athi zivala ngo-3 because lapho sosiyephi fethu lezikhathi ngo-3 hey yabona nje bathi London akukho second location ama-second locations first ngasaphelele yabo ubuyibheke ngaseyambile first yabo abadlala ama-big boy nanokuthi fethu sahlukana ngo-3 manje manje umjitha lo ubuthi usuhlale nayo hlala eresi ama-visits avulo 8 eresi unophatha i-ID ufungena eresi yamoto kuseyo kuyapackage ingane la iyona lezi zinto ey'njalo bethu like engeke ngiyicabange nabo ukuthi yabo ehlaphe since nawe unganayo financial funding le hlapho oyifunayo hlapho yabo iyona hlaphe izona hlaphe izinto ezikumisayo ilokho fethu ungatholi iklabhe namabhanks ugiven iyangena nje emfishane ngenzeni manje kwenza bethu uyazi nje usizi bethu uyazi bethu bazombona namabhanks kwi-podcast nakhona bethu fethu expand inquiry next year ukuthi manje khona amathuba esisawafuna ukwazi beyifande lento yabo. Amanye amathuba awavumi ngenxa ye-age yabo ukuthi attenda ngathi generation encane leya yabo but umnandi-ke so yenza lento fethu igcine isifike nasezingeni la yabo. Uthi nimpethu olethu hlongo Minister Mr. 2K imali yamjida fethu ishayite yakhe ngasho mina ngiyabuyela kuyena umuntu i-age yami but ngiyabuyela kuyena inspire fonela lokho vele ngayibambi before sifuna ukuprove ukuthi yamazi sendaba kuyenza njalo lethu sesifonela utira man ngangikhona show lango ukubona lapho music video bese indaba nahla umjido njani mina bese angimazi but like ngambona evila kwakuyini yambi singikhumbula okwakuyi-single launch yeyini TNS enzini imali kwakuyibirthday celebration yakhe futhi like he's dope ngisebenze naye this past week promoting usuku lomshunqo wenzani u-MC noma yithini uyi-promoter but bane-events ngomgqibelo activation usuku shutdown ama-2K shutdown ama-2K bani awubuyele esikoleni ntonto kanjalo ayagcwala lapha given too much overcrowded but ke siyabonga nawe xhumana naye to get iy'ponsi fethu uney'ponsi ey'ningi
Angifani yaphanta yena ufanga. Ngiyamfonela kayibambi ifoni yabo. Flexing shame. Benza nangothula nje ebusuku njalo bezihlala nabantu eClub lethi ngiyabazi nothi Ngiyabazi bayo. Ngikhona yabona nje. Nami ngizobe The day red flag yakho lezinto enjalo. Manje usuziprovela siyamazi. Hayi. Akumele manje ngiyamazi Sesiyasho. Ngizweni kusebenza njani. Sebenza naye nje. Yeah, as we're about to like close the show my friends, like what can you say to about the ababuke like Nina first? Like I want to start from you first, like Okay, for mina, guys, umkhuleko uyasiza some other bro. ways. Ukuthandaza nje mfethu ngangayitshela ukuthi ngiyobe ngisebenze with abantu engangibabukela ku-TV. But ekhaya ngasho ukuthi one video izongibeka la ngikhona. So whoever aqhubeke azama pusha. Mufuna ukungipromote ungi-DM ungi-inbox angincishani ne-link ngizopusha. Yeah. Sister J. Mfethu. President of 2K. Mfethu. Umuntu ayenza into ayithandayo mfethu. Yabo. Engenzi into ngoba ibona yenziwa umoya. Ngaba inspired. Akusilicala uba inspired. Yabo. Yeah. Njengoba eshilo sesam mfethu umkhuleko bra yasiza mfethu. Hayi yabonga umkhuleko nika. Yasiza. Yamthola umuntu futhi. Ethini? Bamba amafoni. Ayikho uhleze active owethu fona. Fonda wena. Fona ngoba mase ngimfonela ngayibamba. Awufoni ngesifoni. Etshenjile wena. Inkinga Hayi ukikinga vele la manje. Ambese ngimcela ukuthi ayenze i-podcast. Unesektinga baba, mtshela lapha mtshela. Yabazi tweet. Nje boy, except was about to close the show. Any question you have, but Ngifuna ukukhumbuleka kanjani emphakathini like uSwiss ushaya inkwari manje. Umphakathi usemandeni. Yabo nje musuphathe khuma sesizoshona-ke manje. Izotala sibuye nayo. Mfethu ngingasho ukuthi ngoba sizwana nalabo aba-attend inquiry mfethu lamathithi sonafala ngisongathandazekile yabo. So umncamo wami umthandazo nje ukuthi umcimbi uhambe kahle singaphazanyiswa yilutho ngachithe igazi yabo. Mase umncamo wami mangadlala igqomu nginipokela. Nginipokela serious. But ngiyidinga isethe mfethu emncabeni wami mfethu yabo. Ngixoxa khoma umncamo kodwa nefethu. Yona nje sokhumbuleka ngayo phela ishiya isithombe mfethu emphakathini yabo. Yeah, but ngiyidinga isethe mfethu mhlawumbe i-hour nje ngidlala ingoma zami mfethu. Ma topics ami mfethu. Topics. I-hour lonke yabo. Yeah. Nanokuthi okunye ngifuna ukushiya emphakathini bese ngilenzile ushintsho kwi-art and culture. Into neyiphusha kahle isha ama-poem nani seyivelile bese angazi bethi amandla ngawathathaphi yabo. But ikhanda lami liyasinda ama-ideas amaningi mfethu ukuthi ngawazi ukuthi i-youth ngibe phambili cause uma uthatha ukubheka nabantu abaphambili kwi-industry mfethu ngathi bayivala noma wenzala nasiqondi yabo. Abanye sesibasho ngamagama ethi yavalelana la mthetho yabo kuzochathela yabo. Yeah singakubona nje iqiniso lelo but okuyime uma ubuye ngalendlela uthi nayo usebenzile wafika lapha. Yini izinto ayiface yena ezifike lapha. Yes. Yeah exactly but ngisho advice bafethu ungayibukeli phansi ungayicompare mhlawumbe ne-surrounding yakho ubone lo sephusha siyazwana sephusha ngcono nami ungayicompare first yonke into inesikhathi sayo. I-Rome ayenziwa ngosolo lodwa that's first. Mina emphakathini ngifisa ukukhumbuleka. In fact my wish is to open like some sort of a thinking to train amantombazane for become promoters. Yes, I want to take it back ukuthi ngisize
phela omama nobaba banalo mqondo ukuthi ingane uma ipromote ingane phela egqoke ingubo encane. Same tendency ekhaya babenayo apha sengaze ngahlala phansi ngabachazela ukuthi usebenza with different campaigns. Uma ngabe ugqoke into encane usuke uyi-boxing girl or what. I-promoter yabo mhlambe kune just like today kwi-one Wednesday angithi we have uJezwe Thukuthela ba-promote iMattel. So i-promoter like uma with a statue neMattel lesuke izopromotha ngalolo suku. Lo phatha le it's a boxing girl. So it's different yabo. Nanokuthi uma uyi-promote futhi usebenza ngama-campaigns amaningi. Yabo mina ekhaya each and every time angi-promote ngisenda isithombe. So igoli yami ukuthi ngivule nje inkampani. Ngathi abantu abakhetha ama-promoter ngathi bayayibuka lezi ngane ngathi i-boardroom nje bese. So ayigqoka nje kanje Ube ne-franchise. ube ne-franchise kanje ngoba phela iy'ngane esiy'bona emaklabhini. No, kuhlukene emaklabhini ezikhona o-waiter, khona ama-boxing girls, nananana. Uma ubheka i-waiter ayifani nalo phatha ibhodlela lawa kanje nalo usuke promote emnyango. So ama-promotions futhi asiza ahlukene, promote nasey'tolo ukuthi promote ucheese, ijuice, iy'nkotontoni. So nje just inkinga ngathi singabantu bese we have that fear syndrome bese ukuthi like since you're talking about it mase we have a clear understanding ukuthi what you'll do bese kahle sipani bese the same thing as bese ukuthi wa-reviewer in a bad way. Ngoba ngiyabona ukuthi ngiyopromote evile akachazi ukuthi uyopromothani yabo yes. So nje Sakuzwa. We're about to close it, bafethu. Another special edition of Isimi and Kevin Show. Make sure you like, subscribe. But this dope bafethu. Sacositshela bafethu handle yakho tholakala kanjani? Buka kanjani number? 2080 kwenzakalani? First, on Facebook, it's Swiss DJ. That's the page. Profile it's Nobel Swiss DJ Kumete. On Instagram, it's Swiss DJ _27. On Twitter, real Swiss DJ 27. For bookings, I'm actually using an email. It's the Ink Production. It's iCloud. Email company. For if ufuna uyenza telephonically. Bali email sizokunika inamba. Ngibone yathi umfollowisha ku-Instagram uwanze kanjani? Mfethu nawe aphelele mfethu ukuthi nje ngathi sazana kuqala ugivene ngaka. Hello. Ngisanda kufollow mhlawumbe kunenyanga bese uma ngaphosisa yabo. Nawe phela ngoba phela uzwana noTira mfethu wangifollow back. Kodwa Mako yazi number. Mako inamba yakho ngayithola nje. Follow back. Ethola nje. 28 November. Singamnikezi mfethu ilo mfethu crown mfethu Makoya mfethu. Fanele fike la ekhaya singaze sikhulume nje ngase mbala mfethu. Sembala mfethu. Abawenza ama-interview. Bayitshela mfethu. Ukuthi utholakala lapha Instagram. Instagram it's Meiko_08. Facebook akhona Meiko Nyawose. TikTok yes Meiko. Continue ka. Kanti nje umana angazi bani MEYCO Meiko. Alright. Bangifollow bangangi-DM bese bangifonele njengomunye umuntu engimusho. Shout out bafethu, shout out to Swiss DJ, shout out to Akona Meiko. But shout out to my co-host here. Except 2000. Shout out to Kolan bafethu. That's how we close it bafethu. I hope you enjoyed the episode. Don't forget to like, subscribe, comment, share, and do everything bafethu. So go and follow us. We'll see me and Kevin Show TikTok. But i-page that TikTok awulipush. Bro, ngiyabatshela ke manje ngiyaqala ngenza umsebenzi wami manje. Ngiyakhohlwa ke mfethu yabo kakhulu ekuseni.